Bheka ukuthi yini engiyifezile. Ngisebenzisa izingcezu ezincane ezingangesentimitha ezinhlanu kuphela. Ngitshale izihlahla zekiwi, i-currant kanye nezamakhiwane ngesikhathi esinqunyiwe bokushesha kakhulu kunokujwayelekile. Futhi konke lokhu ngokusebenzisa uhlelo. Ngikutshela iqiniso oluzokushiya ungenalutho. Indlela yokusika encane yaseBrazil. Kuyindlela elula kakhulu, ephumelela kakhulu, futhi noma ubani kini angayenza ekhaya ngaphandle kwezinkinga futhi ngaphandle kokusebenzisa imali. Namusha ngizokukhombisa ukuthi isebenza kanjani igxathu negxathu, ngoba ikufanele ngempela. Indlela yaseBrazil isekelwe ekusebenziseni izingcezu ezincane kakhulu nezincane kakhulu nokuzigcina zisemanzini aphelele ukuze zimile ngokushesha. Futhi ingxenye engcono kakhulu ukuthi singakwenza ngezinto ezenziwe ekhaya. Futhi ngaphambi kokuba siqale, ake sibone ukuthi yiziphi izinto esizidingayo. Aziningi zizinto ezilula kakhulu ezingatholwa yinoma ubani. Okokuqala, ibhodlela elikhulu elingamalitha ayisishiyagalombili elizoba yipropagator yethu. Futhi isikele esiqinile noma ummese wobusiza noma yini onayo esandleni. Sizodinga isihlabathi. Kungaba amanzi omfula, amanzi ahlungiwe, noma ngisho namanzi okwakha. Kodwa okubaluleke kakhulu, kufanele ahlanzeke kakhulu. Uma kungenjalo, siyayigeza izikhathi eziningana kuze kube yilapho amanzi ecwebezela ngokuphelele. Ingcosana yekotini esizoyisebenzisa ukuvala ipayipi lokudonsa amanzi nokuvimbela isihlabathi ukuba singaphumi. Sizophinde sibe ne-aloe vera kanye ne-cinnamon powder, izinhlobo ezimbili zakudala ezizosiza kakhulu izingcezu ezincane ukuthi zikhule kahle futhi zimile kahle. I-hydrogen peroxide enamavolumu ayishumi, okuwuhlobo ongaluthola kunoma yiliphi ikhemisi, nayo iyadingeka, kanye nokuhlushwa kwamaphesenti amathathu. Ilitha elilodwa lamanzi ukulungiselela ukuchelela. Ekugcineni, abalingiswa bethu abaphambili, izingcezu ezintathu ezincane ze-currant, izingcezu ezintathu ezincane zekiwi kanye nezingcezu ezintathu ezincane zesihlahla somkhiwane, zonke ziphakathi kwamasentimitha amathathu kuya kwayisihlanu ubude. Ngakho konke lokhu, manje sesinakho esibudingayo ukuze simise umsabalalisi wethu futhi siqale ngendlela yaseBrazil. Manje ake silungiselele ibhodlela. Okokuqala, ake siphendule ibhodlela elingamalitha ayisishiyagalombili. Okulandelayo, ngokucophelela okukhulu, sizokwenza ukusika okuqondile, fishe phakathi nendawo, kodwa sishiye uhlangothi olulodwa lunganqunywanga. Lolo hlangothi esilushiye lunganqunywanga luzosebenza njengesivalo esinamahinge, njengesivalo sendlu encane eluhlaza okotshani. Manje sizothatha umshini wokusika bese siqala engxenyeni ephansi yebhodlela sibala cishe amasentimitha 2 kuya phezulu. Ngaleso sikhathi senza umgodi omncane. Lowo mgodi uzophawula izinga lamanzi eliphakeme kakhulu elizogcinwa yipropagator yethu. Uma amanzi ephakama ngaphezu kwalelo phuzu, azomane aphume ngalowo mgodi omncane. Okulandelayo, sabeka ukotini omncane ngaphakathi kwalowo mgodi omncane ukuze amanzi angaphezulu aphume kancane, kodwa isihlabathi singaphumi kupropagator. Manje, ake sengeze isihlabathi. Sithela ngocishe amasentimitha ayisikhombisa esihlabathi, cishe. Lokhu kuhlukaniswa kanje, amasentimitha 2 okuqala azoba yindawo yokugcina amanzi, okuyindawo lapho kuzogcinwa khona amanzi amaningi. Amasentimitha 5 asele azoba ingxenye engenhla, okuyilapho sizobeka khona isithombo sethu esincane. Le ngxenye izobe yomile ekuqaleni, kodwa kamuva, ngenxa yokudonsa kwamanzi, izoqala ukuthamba yodwa. Uma kungenzeka, shiya isentimitha elilodwa phezulu kwebhodlela ukuze lapho siqala ukuchelela, amanzi angachichimi noma enze ukungcola. Lo mklamo uvumela uhlelo ukuthi lusebenze ngesenzo se-capillary. Ngamanye amazwi, amanzi asele phansi azokhuphuka kancane kancane, ahlinzeke ngomswakama kanye nomoyampilo ofanele ukuze izingcezu ezincane zikhiqize izimpande ngaphandle kokubola. Kulungile, manje ake silungiselele izingcezu ezincane. Sisika izingcezu ezincane zibe ngamasentimitha 3 kuya kwayisihlanu ubude ngasinye, sibe nefumela uma kungenzeka. Sizosika ama-currant 3, amakiwi 3, nama-fig 3. Uma sesinazo, kubaluleke kakhulu ukuzilungiselela kahle ukuze sigweme izinkinga zesikhunta.
Ngoba ngaphakathi kwendlu yethu encane yokugcina izitshalo sizoba nomswakama ophezulu kakhulu futhi lokho kungasiza ekubonakaleni kwamagciwane uma singathathi izinyathelo zokuphepha. Ngakho-ke masibanike umuthi wokuvimbela wemvelo ngaphambi kokuwutshala. Okokuqala, simanzisa indawo esikiwe nge-aloe vera kokubili phansi naphezulu. I-aloe iyamangalisa ngoba ivikela izicubu ezisikiwe, ivuselela izimpande, futhi iqukethe amahomone emvelo asiza kakhulu ukusika ukumila. Bese sifaka impuphu yesinamoni ezindaweni ezisikiwe. Isinamoni iyisidakamizwa semvelo esilwa nesikhunta esivimbela isikhunta nokubola. Yingakho kubaluleke kakhulu ukumboza lawo manxeba amancane aqunyiwe ngesinamoni, futhi ngalokho izingcezu ezincane sezilungele ukutshalwa. Ukuze uzifake, asikho isidingo sokwenza imigodi noma imifano. Sithatha nje ukusika okuncane ngakunye bese sikufaka ngophansi, cishe amasentimitha 2 noma 3 esihlabathini. Kulula kakhulu, i-yolk isale ikhomba phezulu. Manje sizolungisa ukuchelela. Elitheni lamanzi, faka isipuni se-hydrogen peroxide ka-3. Uma usebenzisa enamandla ka-6, faka isigamu sesipuni kuphela. 40 amavolumu, sebenzisa imvama nje yamaconsi ambalwa. Le ngxube isiza ukuvimbela isikhunta futhi inikeza umoyampilo enhlabathini. Manje sechelela kancane kakhulu, uvumela isihlabathi simunce kancane kancane. Uma sibona amanzi eqala ukuphuma emgodini wokukhipha amanzi, siyama. Lokho kusho ukuthi idamu ligcwele futhi isihlabathi sizomanziswa yi-capillary action. Manje kuza into ebaluleke kakhulu, indawo lapho sizoyibeka khona. Lo msabalalisi kudingeka abe sendaweni enokukhanya okungaqondile. Lokho kusho ukuthi akukho ukukhanya kwelanga okuqondile, ngoba ubushisa obuningi kungalimaza izicucu. Manje sizolungiselela umuthi wemvelo wokuvimbela ukuze sigcine konke kuhlanzekile futhi kungenazo isikhunta. Faka indrosana yesinamoni elitre elilodwa lamanzi, uhlanganise kahle, uyifunge ngendwangu encane, bese uyidlulisela ebhodleleni lokufafaza. Lo mkhiqizo ulwa ne-antifungal, uphephile kakhulu, futhi unconywa kakhulu emtholampilo. Kungcono kakhulu, sizoyisebenzisa njalo ezinsukwini ezi3 kuya kwezi4. Ngale ndlela, kuzoba nzima kakhulu ukuba nezinkinga ngesikhunta. Nokho, sekudlule amasonto ayisithupha futhi bheka lokhu. Bheka izimpande ezinhle lezi zihlahla ezincane ze-currant, ikiwi kanye ne-fig tree ezikhulu. Kuyamangalisa ngempela ukuthi le ndlela yaseBrazil isabela kanjani ezingcezwini ezincane kangaka ezingamasentimitha 5, kodwa-ke bheka umphumela. Ngimangala kakhulu ukuthi isebenza kahle kangakanani. Futhi ngingathanda ukuthatha leli thuba ukukhuluma ngento ebalulekile. Uma ungakwenza ngesikhathi inyanga iphela, kungcono nakakhulu. Kulesi sigaba, ijusi ligeleza liye endaweni yezimpande futhi izingcezu zivame ukumila izimpande kalula kakhulu. Akuyona impoqo, kodwa buyasiza kakhulu. Khumbula futhi ukuthi isitshalo ngasinye sinesigqi saso. Ezinye zithatha isikhathi eside, ezinye ziphuma ngokushesha. Into ebalulekile ukuthi ungavuli ipropagata ngaso sonke isikhathi, uyivumele isebenze, yingakho siyilungiselele ngaleyo ndlela. Isenzo se-capillary sigcina umswakama ophelele ngaphandle kokuthi senze noma yini. Futhi yilokho kuphela. Uma uyithandile ividiyo, ngingayibonga kakhulu uma ungayinika ilike, wabelane ngayo nomuntu ongase ayithole iwusizo, futhi ngaphezu kwakho konke, ungishiyele amazwana engitshela ukuthi uzozama yini lolu hlelo nokuthi yiziphi izitshalo ongathanda ukuthi sizame ngazo kuma-vidiyo azayo. Ukugona okukhulu futhi sizobonana kwesilandelayo.